Ziba kushama kama kapela zoba. Utubani baba. Alikelini na. Alikelini ngaphandle. Okay, ufuna ukuhlela ekhaya zola ukuza. Ngizame ebhulu. Kulele khona. Yangikhulele khona. Okay. The fact ukuthi sihlale kanje mina nawe Bhuti ukuthi khona izinto zakhe ezingaqondile emzansi. Angiyabuzwa. Angithi angiyazi mina ngivela umphakathi. Yebo. So anything enokuhlukunyezwa umphakathi or anyone sihlale naye kanje. Ayizwa la oboshiwe. Angeke ngifundele ama-rights akho ngisilo niphoyisa. Sizoxoxa. Ngifuna lokho ngikufuna kuphela ngendaba nezideyiningi. Yes. Kuna-allegations sike sawaxoxa noceleni akade thinta wena against me angizibe ngawo ngoba sesixoxile. Ngifuna uku-understand ukuthi ngiqale nogama angeke bakhuluma social 2022 la 2022 intentsha kusalile uqala kuphi kanjani uqala ngani bengiqalile ukuzibambela amabheka. Bangela Amabheka. Yeah. La khona. Around khona nje la eMaritzburg. Maritzburg. Usuke eBhulu ufika kanjani eMaritzburg? Ngafika ngofuna itoho. Uzofuna itoho? La selaphela ke. Okay, uthe masofika la wasawazana nobaba ngobaba abangani bakho. Ngathi ukhamba nabo amabheka. Hayi uyakhuluma lapha phezulu. Kabe usanele ngcobo. No Siphiwe. Sanele ngcobo sejele. Ngiyacabanga mhlawumbe usakhona njengamanje. Wagwetshwa ngathi anginayo ishuba engakazi wasinti kade ngibuye special. Ngoba ni? Ngosiphiwe. Siphiwe abanhlabathi. Uphake yena uthatha kwalo. Hayi. Ya noba ba ukusiphiwe. Angimazi noma kusangaseThekwini. KusangaseThekwini. Noba nabani shabani. Hayi bekuyile ugangeni kuphela ngekhamani. Yena mangani bheka yembazo. Hayi besibanga ngestory. Niba mangani? Story. Yini story manje la? Mhlawumbe udriver mesaphumile ukhona athi uzothi uyabuya sebuya nathi. Yani niba mangani nikhoma ngani? Simkhombi ngalutho. Isitory sana ukuthi udriver athi mephumile mhlawumbe yale custom uzothi buya omunye usewudriver ngokukhuluma omunye usebuya ungena nolontuzana noconductor kuphela. Okay, ngosa ngiyale mina nebani. First robbery yakho phethe spam meaning. Cabanga kahle ngoba ngikhuluma nawe ngoba ngiyazazi izinto. Alona details ngifuna ukwazi irobbery yakho yokuqala. Futhi kwakuyona le ngithi kwaku 2023. Thina uqala robbery. Khuluma se-KFC. Yeah. Thina robbery yokuqala la. Ufuna ngikukhumbuze mina. Afuna ukukhulumelana. Ukuyasikhuluma nge-KFC. Irobbery yase-KFC amrobbery yase-KFC yango-2023 lokhuluma ngayo. Yeah. Yenzeka kuphi? La eMaritzburg. Kuphi? eRhaya. Uhamba nobangani? Sasihamba from Secheweni. Hayi ukuzo baba. Sasihamba from Secheweni. Bana amagama lethu. Ntuthuko. Bathi Ntuthuko lo. Sithanda ngotala. Ntuthuko lo. Walaphi? Wasecheweni. Uphaka boshiwe lo muntu. Ubushiwe. Sebegwetshile. Abakakhwetha. Akaqula ngathi. Yeah. Okuntuthuko lo baba. Nosambazi Dlamini. Bani? Sandiswa Dlamini. Sandiswa Dlamini. Uphi? Ubushiwe. Kubo bani? Kubo Bayanda. Bayanda baba. Kubo akusazeke sakhe. Walaphi? Wasecheweni. Yeah. Kubo bani? Kubo mina. Nobani? Akekho umuntu. Naniphelele. Labantu baseThekwini bana wade wazula into le Maritzburg. Kusho namanye amazwi wena obalethela kule nombolo ngathi asasedlulela lesasesibona into elahlile angathi uphuma nanenzani yeba balalela cha sasareda ngiyayazi icase ngikhuluma ngayazi asasareda kuba afike kuseni nje ngo6 sareda ukuthi sihambe ibhaminga sazimbini inhlobona bakuyibhaminga encane amanayi sayiphethe ba sasisuke lapho eThekwini ya ubani wayisiphethe isikhathi siphakama ngoba yasudrive wena siphethe ile usambra nalunye mfowethu usasa wena uphethe angaphethe lutho mina bawuzokwenzani bona cha bakunhloso yokuthi sizorida kokubona ke ngefona ukuthi mekuhlambe njengoba basagcine sekwenzeka ngale ndlela kwenzeka ngayo okay nabambani sabamba isikhwama semali imali yana ephethwe yini iphethe sakwazi ephethwe yini security laka G4S laka fertility cabanga kahle lokho la ku security hayi laka fertility injani imali leyo muntu imoto ezihlala angithi laphuma ngaphakathi
Lazophuma ngaphakathi. Right, nihamba ngayiphi imoto? Apha ku-foot vehicle yamoto. Right, kwase kwenzakalani? Kwase kuba khona ukuthi kuyadutshulana ke lapho sabaleka kwabanje udrayiva kuqala, udrayiva mese walanda bonke ke laba-ke. Kusala wena wathi? Kusala mina ngeke. Ukuthi yazazi ukuthi wanted? Ngiyakwazi lokho. Ngiyakwazi kahle. Kade ufunakala ngithi? Yeah. Sesikutholile ngithi? Ngiyakuzibhalela. Emva kokunika mngakaliqula uvese icala lilinde wena. Akusiyona lelo bhalo lokuqala leyo. Akusiyona lelo bhalo lokuqala. Ukubana abanye abantu kade usuphila nabo la abayigebengu. Abasekho ke labo ukubani recently usuphila nabo? Ngabe sengiphila nabo uDube. Ubani uDube? Mandla Dube. Wakuphi? Zasita. Uruni. Muphi lo ngathi uyisayona nomzayona? Yeah, exactly. Uyena lo? Ongemazi. Mase kuba Uruni. Uruni muphi? Uruni Madonda. Uphi? Cabanga njengamanje mhlawumbe ula Titini. Yeah. Uruni Madonda. Hlala embali 13. Yeah. Yeah, noba. Nabo ozamani umhlongo. Usafa lawo. Yela sasho. Yeah, ubani umuntu? Hayi bekho abanye mfaka. Hayi baba. Hayi baba. Khona ngobaleni. Hayi ngeke abekho. Cabanga. Khona sangufu. Ungangcwatha ngisho ngcwatha busikima naye. Ngeke ngifike. Ubabuzulu skillar. Benhlangene nani naye? Indlela zamuyiphemba. Hayi ngeke akukho. Hayi baba. Sikhuluma ngegebengu la. Suba lezinye igebengu zonke. Benhlangene nani? Ubabuzulu. Bendiscussa bemplanana. Sikhuluma ngomuntu ongasekho la ngathi. Mhlawumbe nimbulele nini? Bemplanana, benhlangene ngani? Hayi ngeke. Thu bekhanda ugesi nawe. Hayi bengakhanda ugesi mina. Kuzokusiza ukuthi ukhulume iqiniso yazo ukuze mina nasizozwana yazo. Akudalike Kufanele ukhulume early ngoba uzogcina ukhulumile. Kudalike kade isikhathi. Ngifuna ukwazi ukuthi benhlanganiswe yini nalowo baba. Behlangene kwaBdube mina bengumlandeli ukuthi bebefike bexoxa ngifike ngihlale emotweni baxoxa into zabo then mina bese ngiphinde emuva ngeke ngikabela manga futhi uyithwasa lawo cha bengingakafiki baxoxa bahlanganisana bahlangana ngegebengu wena kodwa uba ngumarobha ayingeke ukuthi uLando ungafani bese uhamba njengoba lo muntu kade ukuthi wenza yonke into engukhanto ogesi ephinde abe forum aphinde abe yini aphinde abe ngubamba inkunzi ebusuku yabo aphinde abe yini kusho konke okwaziyo ngayo ayingeka ngicela ngiyaphela la wena ukwenzani uma ibamba inkunzi ayibamba nala inkunzi nayo angeka angihambi nombhalo lapho ngeke ngikambela manga njengoba ngithi imkhakha bengafani udutshuliwe wena yebo bese ngizothi udutshuliwe ngoba bengivese ngifuna usesibekele idini ubone ikhombise ifayile yakho bese ngisho ifayile ngiphindela mhla 8 ngizokulanda khona ngoba ngifuna ukukhuluma nawe ngifuna ukwazi ukwenzakalani ngiyakuzwa ayizela akumsukele umuntu ngiyazi udutshula kwenze njani ngadutshulwa nje emakhaya nini ngomhla ka 22 kuMarch kade kuyiholiday this year unyaka 2025 udutshula kangaki emzimbeni zangenazanga zaba unayo emzimbeni kusho ukuthi nabantu abafresh amanzi nje te uyabazi abantu bakudubula ngiyabazi mbangani ngezotshwana mbanga indaba yeposi hayi kuthiwa ngale kusuneposi ngale okuyiposi sikhona isitori esinjalo seposi sikhona iposi lama-drugs thuba udutshulele lokho hayi ngibanamanga ngoba abangidubula ngababona abayidayisi wonke abantu abangidubula umfana wasekhaya owantshontsha ugologo wabo indaba yakhonokho nje leyo ndaba yamaya hayi indaba ewunga sayivala kudala ngoba safika kukhona omunye wakithi wayidayisa nathi sathi sizodayisa ukuthi umndeni sesiyabona ukuthi usuhlukana phakathi ngesimo sokusekhona wasibhala istatement emaphoyiseni efika esibhedlela ngithi ngasibhala amaphoyisa eseGoli uthe ubona nomuntu ngathanda nanga yini njengamanje uthi ubonile no kahle abantu engababona inkinga yenza ukuthi ngithi angibabonanga ibhulu ukuthi iphoyisa elafika nala ngizange ngalithemba ukuthi ukufika kwalo lifike mhlambe ukuthi lize ngokuzosebenza noma ukuzothola information ngithi sayisela ukuqhubeka nokuganga ayengeke ubaba akasekho ekhaya bese ngikwazi lokho akasekho umama usele yedwa umama witness ingane yakhe idutshula kabuhlungu ngiyacishe yafa wekhona kuzosiza ukuthi wehlise umoya ungafuni ukuthi ufuna ukwenza ama-revenge
ngicabanga mangaba ngithi usafuna ibhange wena ufuna ukuyibuyisela hayi ngisifuna nje namanje phela ngikade ngisasifuna before ufuna i-AK why ufuna isibhange esikhulu kangaka ukudinga futhi ke ngiqambela la uyakwazi ukusebenzisa i-AK angazi ngokufunda ha ngizofunda wazi sincane phela pho ufuna isibhange esikhulu kangaka ayibheke ukuthi njengoba ngisho ngithi ukudinga la mina ngizokusiza ngithi babonile abantu abadikona ngizokusiza ukubaboshwa izingahamba ngomthetho okay bale statement esiqondile amaphoyisa ukuthi wawubona zikhona bese izinto ezizobalinka nawe ukhona ufakazi wokushona babe khona kwi-area hayi ngasuka kwakusasa nje ngimfonele umseshi ngimfonele umseshi singekho cha ngithatha kodwa lo mseshi angithiwa umthembu ngizokuxhumanisa nabantu mina bazokwenza statement esiqondile hayi okay baboshwa labo bantu kodwa ke phuma egangeni ngiyabuzwa angazi ke mhlawumbe bazokuthatha amaphoyisa kamedendobhana ngoba sekudinga angithi uyazi ukuthi ufuna ngiyazi uyazi asebeke bafika bezokufuna hayi ngeke kwaphela nje before ngalezakha ukuthi igama lakho belikhona bakhuluma bonke abantu akade belapha kwalandwa ney'bhamu eziwu-3 yakwazi lapho isathathwa se-security nalezi eziwu-2 neniy'phethe uwena wedwa wathi ungatholakali sesi-2023 sengikutholile ngaleso sibhedlela bese ngikwazi konke lokho phuma egangeni-ke mthithi nalezi zinto elithi ngiyayiplana-ke isibona ngayisebenza nabangani bakho bakuqambela noma uhamba nabantu abarongo yibona kade beplana lapho ngeke sithi nje washo ubaba angiphindanga nje ukuthi ngihlanganisa nalezinto phuma kule zinto mthithi njengoba ngavele ngawumba nje mawubuye ngenhlanhla thola iminyaka embalwa kuleli cala leli irobhari leyo mhlawumbe nokugcina ufakazi akhe isibone kodwa khona usayithatha-ke leyo nto ufakazi 204 njengoba ngavele ngakhetha ukuthi ngizomba nje umgodi ongangani endlu lapho etekisi ngoba vele ngase ngenza netekisi ntshontsha ikhopha hayi ethathwa umphakathi wonke wakhona nintshontsha ikhopha nawe ubala kwikhopha okay mpelele ngiqoba manga yini kusho manga ntshontsha ikhopha laphana i-oches emhlophe yaba leyo eches esemhlophe umba basekhaya aphelele le eches yaba involve so yaba involve kwi-shooting esanda kwenzeka eGrange esikoleni do you know anything about that angithi yonke le nto mina engiyilandelayo isuka from lawo macala wonke ibile oches yamanje ihambe nini phinde muva ngephasini ngoba vele kama efike nje wathi kuzobuya ephasini leyo moto eches leyo njengoba silandela mina sinazo indlela 8 days le eches ibala kuleyo shooting ubani u-Andile u-Andile ngingathi engimaziyo ukuhlala phezulu mhlawumbe ubonako umusha ongaphakathi etekisi u-Andile uyazi emoto sekwayidrayiva sekwangena phakathi leyo moto eches ngoba umuntu wembuzi mhlawumbe ngenzeka kodwa yonke umuntu wembuzi khona phela ngithi lo wakhe untshontshe imbuzi ngayo eches leyo kunokwenzeka la ifenga hawu lezi zahlangana zonke lezi zinto khona u-Andile obala kwi-eches eyabulala umuntu mhlawumbe angazi PhD graduate dokotela lo ilandela leyo nto lapho eyenza ukuthi ngicina ngifika kuwena angijazi futhi ngizoniqoqa nonke ngiyabuzwa hayi mina ngihlezi ngizoniqoqa nonke banika i-chance bonke abanye baqale kabusha impilo njenganawe abangeke basayiqala impilo njengalaba abanye abadala ade beniphethe baye endaweni bafanele prison kodwa banjenganawe usulekile kanje onomzali ofana umbheke mhlawumbe zoba ne-chance ukuthi uqale kabusha phuma ebugebengeni uthi yezo ngeke kusebenzele leyo nto phuma ebugebengeni ngidlala